Siyanibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizothanda ukubingelela abafowethu nodadewethu nomama egameni lenkosi yethu Jesu Kristu umfeli wethu, umsindisi wethu, okuyena owasifela esiphambanweni wabuyisela ubudlelwano bethu noNkulunkulu. Thina besikude ezonweni zethu, silahliwe, sisendleleni ekubhujisweni. Siyabonga. Siyayibonga inkosi yethu Jesu Kristu ngokusikhulula kumaketango ebesiboshwe kuona esihogo. La khona besihamba ngemisebenzi yeinkanuko zethu nokungaboni emehlweni. Sitshela ukuthi siyazi kodwa sibe sidukile. Mzalwane, thatha iBhayibheli lakho njengamanje. Sizongena encwadini yemjunju ehlabayo, ihlikize, iqondise labo bayitshela ukuthi bahlakaniphile, bahamba ngendlela, ilungise. Ngoba iyona ndlela neqiniso, ikona kukhanya lokho. Sizokhuleka njengamanje sithi Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, intando yakho mayenziwe njengamanje emhlabeni njengasezulwini. Usithethelele Nkosi amacala ethu. Uthinte nezinhliziyo zethu ukuthi ikwazi ukuvuma izono zethu phambi kobuso bakho, ukuba thina siyizoni phambi kobuso bakho. Sonile phambi kwezulu. Uhlabe nezinhliziyo zethu kube sikwazi Baba ukuvuma ngeinhliziyo, sikwazi ukuthi sivume izono zethu, sithethelelwe, sibhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, ngoba ilona gama leli elinikiwe emhlabeni nasezulwini ukuba bonke abantu baphenduke ngegama lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sithinte moya engcwele, uvivinye inhliziyo zethu, ungasiniki ukuthula. Sizwe sithatha isinqumo namhlanje, kusanamhlanje, ukuba siyayamukela inkosi yethu Jesu Kristu njengenkosi nomsindisi ngaphansi kwezulu nomhlaba. Noma siyaphika sifuna ukuphila einkanukweni zethu nasenyameni yethu, siholwa uSathane nazo zonke izilingo zakhe. Sithi intando yakho Baba mayenziwe. Thambisa inhliziyo zethu, wena usezulwini, uphulukise moya ongcwele yonke imisebenzi yenyama nemisebenzi kaSathane evimba ukuthi silizwe izwi lakho nentando yakho kuba ingenziwa emhlabeni. Vula Baba ungaqondi kwethu, usiphe ukuqonda. Sihambe Baba ekulazini iqiniso lakho elipheleleyo ukuba wena uyinkosi nomsindisi empilweni zethu, nokuba sisindiswa ngawe, ngokuba likhe okunye ukusindiswa ngaphandle kwakho. Siyabonga Spirit of the Living God. Siyabonga moya ongcwele. Thobisa yonke imoya njengamanje eziphazamiso ngegama lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Usiphe ukuqonda, kuvuleka amadlebe ethu, kuvuleka namehlo, ukuba sikwazi ukulizwa izwi lakho elukhanya empilweni zethu. Sibe usawoti wezwe, sibe yindlu ebekiwe phezulu edwaleni ekhanyisela wonke umuntu obonayo. Imisebenzi yethu ithokozise kuwe, nokuthi bonke abantu bayibone kuze baguquke endleleni zabo, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu manje kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, siyavula njengamanje. Sengishilo ngithe thatha iBhayibheli lakho, sondeza iBhayibheli lakho ulivule Samsani. Ngiyanikezela ke njengamanje kumfowethu uZondi ozobe sihola ngembhalo. Ngizobe ngifunda mina. Haleluya. Amen. Sanibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ngumsindisi. Lolu hlelo lelo esiphezulu uhlelo akulona lwe-entertainment, akulona futhi lokuthi sizama ukupromota mhlambe uhlukano phakathi kwabantu. Amen. Kodwa lolu hlelo lelo esisebenza phezulu njengamanje uhlelo lweqiniso likaNkulunkulu. Konke esidila nakho sidila neqiniso, nakho konke ubhalwe phansi embhalweni engcwele. Uma kuwukuthi wena uthi usindisiwe noma uyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi and umlandeli wakhe, ubonakala ngayo lencwadi le ukuthi ngabe wena ngempela
uyakholelwa kuJesu Kristu noma uyasho ngomlomo but ngenhliziyo uzikhonzela izinkanuko zakho, uzikhonzela indlela zakho ezinhle emehlweni akho. Amen. Kodwa ngokwembhalo thina sifuna ukuqonda ukuthi umuntu azibheke yena ukuthi ngabe uyakholwa yini ngokweqiniso. Haleluya. Hallelujah. Ngoba yini uNkulunkulu ukhulumile waqeda. Amen. So akekho umunye ongaphinda ukukhulume lento esikhulunyiwe eBhayibhelini ayenze ibe ngcono kunalento eyiyona noma ibe yimbi kunalento eyiyona. Iyona nje iqondile ngeke uze uyiguqule noma ngabe kuthiwa ubani. Mase kukhuluma uNkulunkulu usuke sekuqedile wonke umuntu sekumele alandele. Ongafuni ukulandela kuyindodana yolahleko. Ngithi ngale statement ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, uNkulunkulu oyedwa nomlondolozi wazo zonke izinto nomdali wakho konke ongaphansi komhlaba. Sibonga abaprofeti bakhe abathumile ukuze basishiyele lo myalezo lo okuphila okuyiwona osiholela ekutheni sikwazi ukuphila ngendlela uNkulunkulu ayiyo ngoba uNkulunkulu uthi ingcwele. Sibonge noJesu Kristu ukuthi afike enyameni azofundisa indlela entsha isivumelwano yokuthi sazi indlela neqiniso ukuze sithole ukusindiswa kwasemhlabeni nokuvuseleleka komphefumulo sisaphila ukuze noma sekufika isikhathi sokugcina sikwazi ukuthi sihambe ngendlela eright asifice uNkulunkulu uJesu Kristu inyama yethu isahlangene nomphefumulo. Mekuthi yobe isahlangene nonyama nomphefumulo, mekuthi inyama yethu yobe seyabuna yabuyela enhlabathini, nalapho imoya yethu ayifice imsulwa ngoba sikwazile ukuthi sihambe ngendlela le afuna ukuthi sihambe ngayo. Hallelujah. So siyabingelela uJesu Kristu, sibingelele nabafundi bakhe ngegama lenkosi yethu nangomoya oyingcwele. Sibingelele ngegama labapostoli okuyibona futhi nabo abasifundisa indlela ababekhethwe uJesu Kristu ukuthi basifundise. Asithandazi kubona kodwa sithandaza nabo uNkulunkulu oyedwa ababemthandaza naye njengoba naye babethi inkosi yami noma inkosi yethu kuJesu Kristu. uJesu Kristu uyena inkosi yawo wonke umuntu ophilayo ngaphansi kwezulu nelanga. So emva kwalokho ngiphinde futhi ngibingelele izitha zeqiniso labo abangafuni ukwamukela nabagunya kanzima uma kuukuthi iqiniso liyakhulunywa. Ngeke siliyeke iqiniso sophila ngalo ngoba uNkulunkulu indlela neqiniso ukuphila. So thina silethe lokho senzeli ukuthi wena nomakhelwane wakho noma nabangani bakho nithi nikhulume kahle ngami noma ningirate ukuthi ngintsompu kangakanani, angisebenzi kanjalo, anginandaba nalokho. Uyedwa umuntu ongirateayo nomuntu onginika amandla and angisoze ngaba ngaphezulu kwanoma ngubani. Ngiyohlezi ngizicashayana ngisisebenzi sikaNkulunkulu, ngisebenzela ivangeli ngoba angisebenzeli udumo, anginandaba nodumo. Udumo lwabantu abangagcwele ngokomoya abafuna ukuthi bagcwalise izinkanuko imizwa yabo ibatshela ukuthi bashodelwa ukuthi baziwe ukhona bezozizwa bengabantu. Mina ukwaziwa kwami kwaziwa uNkulunkulu ezilongi ngiphila ngendlela uNkulunkulu afuna ukuthi ngiphile ngayo. Ilokho okungijabulisayo kuphela. Okunye nokunye akusho lutho kumina. Imali yakho nokuthi udume kangakanani anginandaba nalokho ngoba zonke lezo zinto izinto zasemhlabeni. Mina uyedwa umuntu engidumisayo uNkulunkulu umdali wazo zonke izinto. Yena umuntu engimdumisayo. Uma ufuna ukwazi ukuthi ngidumisa bani nokuthi ngibukela kubani, ngibukela kuJesu Kristu, ngidumisa uNkulunkulu. So uma kuukuthi wena lokho kuyakuhlula ukwenza okusho ukuthi wena awukholwa. Awukholwa uNkulunkulu, awukholwa uJesu Kristu, uyabazi nje ngegama ukuthi bakhona. Baningi abantu bayakholwa kodwa bephika uJesu Kristu noma uNkulunkulu ngezenzo. Bamkhoza ngomlomo kodwa ngenhliziyo nangomoya bakude naye. So ngibingelele bonke abantu. Yabona njengoba ngikhuluma kanje ngiyabingelela, ngithatha isikhathi sami ngoba kuumsebenzi wami ukuthi mengizoqala ukuthi ngikhulume nabantu ngi-addresse usiko lwenhlonipho nokubonga nokudumisa uNkulunkulu ngakho konke ngoba ngaphandle kwaNkulunkulu konke lokho esithi sinakho kuyize ngoba yini uNkulunkulu wengekaza kwangekuze kube khona uNkulunkulu wengekho. So uma singamdumisi yena sidumisa umakhelwane wakho ngoba ukuphe u100 wasumbona ukuthi uNkulunkulu kuwena nawe futhi inkinga yakho leyo obhekene nayo kusamele udile nayo ngoba yini awazi ukuthi umakhelwane wakho ukuze anyakaziseke unyakazise ubani ngoba phela kunomuntu onamandla onke. Ubuxakekile kodwa manje
uNkulunkulu akwazi ukuthi anyakazise umuntu ukuthi lo muntu akusize, but wena ubonga umuntu esikhondleni sokuthi ubonga uNkulunkulu noma ubonge lowo muntu umbonge ngoNkulunkulu, ngoba mesibonga sithi ke ngibonga umpostoli Pawulu, ngibonga uNkulunkulu ngompostoli Pawulu ngokuthi aqhamuke azosinika lolu lwazi olungaka ethunywe esetshenziswa uNkulunkulu. So thina asikhulumi ukuthanda kwethu nokuthi sizama ukufundisa mhlambe udlame, cha. Yes Lord. Sikhuluma nemimoya noJesu Kristu ahambe kwincwadi yaMarku, incwadi kaMarku chapter 5. Ngiyaqala ngifuna uqale lapha ku verse 28, but noma ngaqala ku verse 28 ungiqalele uzoqala lapha ku verse 6. Kodwa ke before uqale, thina sikhuluma nomoya ekubantu, njengoba noJesu Kristu wayekhuluma naye imimoya ekubantu. Miningi imimoya ekubantu. Hallelujah. Hallelujah. Miningi imimoya ekubantu. Abantu baphethwe imimoya yokukhohlakala, amadimoni okukhohlakala, amadimoni okuqamba amanga, amadimoni okubulala, amadimoni okuntshontsha, amadimoni okuba nenhliziyo embi, amadimoni okubamba ngotshwala, namadimoni okuphinga. Abanye banamadimoni ayinhlobo emzimbeni owodwa. Can you imagine ukuthi mangakanani amadimoni odila nawo? Amadimoni amadlozi, amadimoni okuthakatha. Do you understand? Imimoya yonke le abantu abadila nayo ukuze bafeze inhloso zenkanuko. Yabona bekuthiwa uyakholwa ngempela. Lento engiyishoyo ngeke izihlabekise nakanye ngoba uyazazi wena ukuthi ukholwa kuJesu Kristu ngokomoya nangokweqiniso. Akukho engikwenzayo ngokuthi ke mhlambe ngifuna ukuziphakamisa mina ngithola udumo ukuthi wena ungibonge. Angisena ndaba naleyo nto leyo. Into abantu laba abasebenzela ukugcwalisa inkanuko zabo. Mina ngisebenzela uNkulunkulu noJesu Kristu. Hallelujah. Ngihamba enyathelweni zikaNkulunkulu zikaJesu Kristu, ngikhonza umoya. Umoya kaJesu Kristu ongcwele. Iwona lo moya engikhonzayo. Uma ufuna ukwazi ukuthi ngikhonzani, ngikhonza umoya kaJesu Kristu ongcwele. Angilandeli inyama kaJesu Kristu, angiyazi futhi angidingi nokuyazi. Okubalulekile kumele ngikwazi ukuthi uJesu Kristu elethe ukuthula. Amen. uJesu Kristu elethe uthando. Amen. uJesu Kristu elethe ukubumbana, ezokhuluma izwi lokuthi sonke siyalingana. Hallelujah. Hayi ukuthi wena ube ireligion ethize. Hayi ukuthi wena ube inkolo ethize. Amen. Sonke simunye kuJesu Kristu oyedwa, usike emzimbeni wakhe uma ukuthi sikholelwa kuyena. Uma ungakholelwa izinto zikaJesu Kristu noNkulunkulu bakhe eceleni, usenkingeni futhi ukhonza amadimoni. Hallelujah. Ongifundele lencwadi kaMark chapter 5 verse 6. Siza uJesu Kristu uthini kulabantu umuntu onamadimoni. Asambe sonke bazalwane, vula incwadi yakho njengamanje. Incwadi ngokukaMarku isahluko sesihlanu iverse lesi-6. Incwadi ngokukaMarku iverse lesihlanu, incwadi ngokukaMarku chapter 5. Amen. Verse 6. Amen. Yes sir. Wathi ukuba ambone uJesu esekude. Yes sir. Wagijima wakhuleka kuye. Okay, go back a little bit. Go back to starting from verse 2. Hallelujah. So qala ku verse lesibili. Le indoda egcwele amadimoni ihlele entabeni. Isahluko sesihlanu iverse lesibili. Yes sir. Incwadi ngokukaMarku. Yes sir. Esephume emkhunjini. Yes sir. Kwahlangana naye masinyane umuntu ovela emathuneni, enomoya ongcolile. Le ndoda le ihlala emathuneni inomoya ongcolile, isibona uJesu Kristu. Amen. Yes sir. Wayehlala emathuneni kungesekho umuntu ongabopha nangeketango. Wayehlala emathuneni ingasekho umuntu ongakwazi ukuthi abophe le ndoda ngisho ngamaketango ngendlela imimoya embambe ngayo. Wayesehlala emathuneni kungekho umuntu ongambopha ngamaketango, ngokuba wayeseboshwe kaningi ngozankosi nangamaketango, kepha amaketango ayeqashuliwe nguye nawozankosi babaphuliwe, kungekho noyedwa owayenamandla okumthambisa. Yayizindaba ukuthi amadimoni ayakwenza ukuthi ube namandla ungabambeki. Lezo lonto le ube nenkani ufuna ukwenza zonke izinto lezi ezojabulisa wena. Akwenze uzibone ngazi ukuthi unayo yonke into. You understand? Njengoba nayo le ndoda le ihleli lapha
sebezamile ukuyilapha ngamaketanga ucabanga bekulapha ngamaketanga bekubopha esikhundleni sokuthi bakhulume nomoya ongaphakathi kuwena. Hallelujah. Bakutshela ukuthi bazokubopha ngamaketanga bakufakoza Nkosi but still baqashule ngoba yini abazi ukuthi badila nani badidekile bazama ukukubopha ayizo indaba. Manje ngalo ndlela leyo wena udinga izwi awudingi amaketango awudingi ukuvalelwa endlini udinga nje izwi kuphela into odingayo empilweni yakho udinga igama lika Jesu Kristu. Hallelujah. Understand ungalwa ulwe. Hallelujah. Utshela ukuthi uyazi kodwa ke wena udinga uJesu Kristu yena yedwa futhi ngaphandle kwa Jesu Kristu awulutho. Ngaphandle kwa Jesu Kristu utwanguze bumnyameni. Do you understand? Ohamba ukufundela ngoba ufuna ukudela iqiniso namhlanje. Ngesikhathi sonke ubusuku nemini wayesemathuneni nasezintabeni ememeza ezilimaza ngamatshe. Do you understand? Uyababona abantu abahlanyayo emgaqweni. Yabo abanye babo abahlanyiswa ukuthi ke mhlambe ngoba naku bayahlanya ngempela baxakwe inkinga zomhlaba. Understand? Abasazazi bazozenzani ngempilo zabo. Imoya isibabambile. Babenza ama drugs. Babelana namantombazane babehamba izinyanga benza zonke izinto lezi abanye bathola ngengane zabo manje lonto isiyabuya bahanda zonke lemoya abayinvitayo iyabuya. Hallelujah. Iyabuya izolwa nabo isibenza bahlanye siyaba expose abobamba emgaqweni besangana benza zonke lezi zinto kuhamba nqunu bezilimaza bedla emgqomeni benza zonke lezo zinto ngoba khona abantu abaphila saka abahlala emgaqweni abadla emgqomeni ngoba bethanda khona abantu abaphande abakhuluma bodwa emgaqweni bakhuluma ngezinto ongazazi kodwa izinto ezazenzeka empilweni zabo ngenxa ukuthi ke imoya yabanqoba impapho sebegcwele umgwaqo abanye begcwele intaba bezama ukuzibulala abanye behlanya lokho ngempela ukuba ngakulimazwa kwawena ngoba babona amademon mebebona wona babona amademon. Do you understand? So can you imagine ukuthi ke imoya leni invitayo ngoba nikufuna ukuthula empilweni zenu nifuna ukuthi ke nigcwalise inkanuko zenyama nifaka ama drugs. Yes, Lord. Niyafeba nihambe nilala na wonke amantombazane. Nina amantombazane nihambe nilala na wonke amadoda lawo. Yizo lonto le ngoba yini ukuthula kukho ukuthula izwi lokuthula lithi ke ungalali nendoda ungashadile nayo. Yes, Lord. Wena kodwa amathanga akho wavulana nombani wena lomphambili wakho uhamba ufanga noma ikuphi. Do you understand? Ngoba yini ufuna ukuzizwa ngazi ukuthi ke uyindoda uthola ukuthi uzizwa ngokuthi uyindoda ngokuthola nabantu besifazane. Do you understand? Yizo lonto le. Imoya le enibambile yabo lo moya ukudaka utshwala ungasakwazi ukuzilawula ulalula utshwala ngisho ngayikhuluma kangaka lento engikhulumayo ngeke ize kusize mokuthi wena awukakufuna ukuzithoba ngoba phela umuntu ofuna wayibuke uJesu Kristu wayimenzo lapho umuntu athi uyakholwa yini umuntu methi uyakholwa lo muntu uzolashwa futhi uzokwamukela uzokwazi ukuthi alashwe yizwi lilodwa ngoba yini izwi lilodwa linamandla izwi lathi kube khona umuntu abakhona umuntu izwi lathi kube khona ukukhanya so wena usalindele ukuthi ulashwe ngemithi kuqala before ucabanga ukuthi uzolulama lalela mina ngilashwa yizwi le corona yenu noma ingangibamba angazi noma seke yangibamba kodwa ke ngezwi ngihlele ezwini angiguquke. Do you understand? So wena mawukuthi ukholelwe into eziphakethekayo ingakho nihamba izinyanga ingakho nihamba abathakathi ingakho nihlabela amadlozi ingakho nihlabela amademoni ingakho nihamba abaprofeti bamanga beninika intambo benigaxisa benishisa ngamakhandlela benidlisa inyoka benikhumulisa benihambisa ngamaphenki ngoba yini nidingile nilahlekile and uNkulunkulu kufakazisile lokwathi uzokwenza wathi uzonika umoya wokukhohlisa ngoba nifuna ukholelwa iqiniso and yabona manje ngimile eqinisweni angisuki elinye iqiniso uBrash uzolifunda lapha uzowafunda amaqiniso. Yes sir. Wathi ukuba ambone uJesu esekude ule ndoda le ibanjwe imoya kodwa iyakwazi ukubona iqiniso. Do you understand? Ikwazi ukubona iqiniso. Hallelujah. Ikwazi ukubona iqiniso ikude. Hallelujah. Because iyalazi iqiniso and iqiniso ilona eletha ukukhanya. Yebo lonto. Wagijima. Yes sir. Wakhuleka kuye. Wasuka le ndoda yagijima yokhuleka eqinisweni nonke. Yezwa lonto nonke nina niphilayo njengamanje mengazi nonke nizogcina nizile ngiqhanibamba imoya yenu bese kufika izwi lafika iqiniso nizogijima niye phambi kwalo nifike liguqa. Hallelujah. Ngoba yini izwi linamandla izwi liqiniso yala ungasikhohlisa ngazo zonke izinto nazo wena ubheke mina ngibheke iBhayibheli lithi le ndoda ayinamademoni ingasakwazi ukubanjwa inemoya eminingi. Do you understand? Kodwa kwathi meqhamuka ukukhanya kwathi meqhamuka uJesu Kristu njengeqiniso yagijima yakuyena yobhawa phambi kwakhe yafika yaguqa njengoba neBhayibheli. Hallelujah. Lithi egcineni kwakho konke. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Lithi
ekugcineni wonke amadolo haleluya wonke amadolo azophetha ekuthena guqele uKristu ngoba uKristu uyizwi uKristu uyisiqalo uKristu uyisiphetho uyikho yonke yabo izonto le awunajabula you understand so manje yena wonke amadolo haleluya glory to haleluya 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 wonke amadolo angikhathali noma ngabe umuslim noma ngabe umZulu noma ngabe uyi-owner yama-tax noma ngabe uyinkabi noma ngabe uyinkunzi noma ngabe uyisifebe esingasakwazi ukuthi ke sizithibe sibuyele ekubeni sibe umuntu oqondile noma ngabe kuthi uyisitabane uyazazi ukuthi kodwa unezingane ezabafana nezingane zamantombazane nomndeni nomfazi kodwa uhamba ulala nabanye abafana do you understand lonke idolo angikhathali ukuthi nenkane engakanani noma ngabe kuthiwa upresident wakho uyakumela athi uzomnika ilungelo lokuthi ulale nabanye abafana noma uye nomshado nabanye abafana uNkulunkulu uyaphika lokho and sokumela lokho ngoba iyona gospel le kumele sishumayele asifana nabafundisi beni abanikhohlisayo banibeka izandla bathi ke uNkulunkulu uzonibusisa ithi iBhayibheli ke sinazo zonke iziphiwo zikamoya kuJesu Kristu you understand so uma zonke iziphiwo zikamoya zikuJesu Kristu wena wayesakho usithanda kumfundisi amen ngoba phela uJesu Kristu mina akhomfundisi noyedwa akho apostle akho ngisho umbishop oyedwa onganginika izibusiso ngaphandle kwaJesu Kristu yes lord hallelujah and anginikani ngezibusiso anginazi izibusiso mesithandazela ukuthi inkosi yenze umsebenzi wayo do you understand ngegama lika Jesu Kristu sikwazi ukuhlala phakathi kwethu do you understand so imoya yonke ifuneka ilashwe ngegama lika Jesu Kristu hayi ngegama lika mfundisi ukuthi umfundisi wakuphakamisa izandla nonke niwe noma niphephethe niwe nidlala uba yihula nani nizenza ihula niyazi ukuthi lo ndayi lonqiniso kodwa ngoba umfundisi wenu udayisizwe kaNkulunkulu konke kuhamba ngesiprofeto ufeza isiprofeto sika Jesu Kristu ufeza isiprofeto sika uNkulunkulu and konke kumele kwenzeke hallelujah yes lord indoda yagijima lapha yobhawa yathini amen wathi ukuba ambone uJesu esekude wagijima wakhuleka kuye wayesememeza ngezwi elikhulu yakhala indoda yamemeza ngezwi elikhulu ethi nginamsebenzi muni nawe Jesu ndodana kaNkulunkulu ophezulu konke ithi indoda namadimoni nginamsebenzi muni yini what business do I have to have with you Jesus Christ ngoba yini uyindodana kaNkulunkulu phela wena ophezulu konke wena uyindodana kaNkulunkulu ophezulu konke uNkulunkulu esimlandelayo yena uNkulunkulu ophansi konke akuyena uNkulunkulu okweceleni konke ophezulu konke kusho ukuthi umuntu ophezulu konke akukho ngaphezulu kwakhe ezona nto le igama lithi ophezulu konke kusho ukuthi yena ngaphezulu kwayo yonke into awucabanga ukuthi uNkulunkulu ungamniki udumo lumfanele umuntu ophezulu kwayo yonke into do you understand asambe bafu ngikufungisa uNkulunkulu ungangihluphi ithi ngikufungisa uNkulunkulu ungangihluphi kusho idemon lisho ndodeni lisho umoya imimoya imbambile do you understand wesazi isikhathi sesakufiki ngokwakhe sikakufiki vele ngokwencwadi phela le moya egcwele lapha ngaphakathi kubantu imoya kaSathane do you understand akuyona imoya nje imoya kaSathane iyasazi isikhathi sayo do you understand so iyazana neqiniso hallelujah iyazana neqiniso yonke le moya le hallelujah glory to God njengoba yazana neqiniso wena leyo moya ikubambile ngoba leyo moya ihlaniphe ngaphezulu kwakho ngoba wena uJesu uhlaniphile ngokwenyama ikubambe ngokwenyama do you understand iyazi ukuthi uthandani iyazi ukuthi uthanda ugwayi yes lord iyazi ukuthi wena uthanda ucansi yes lord iyazi wena ukuthi uthanda uqamba amanga iyazi wena ukuthi unomoya wokuthanda imali kakhulu ungenza noma ingabe yini ezokwenza ukuthi ke wena ube nemali ingakho idansisa le moya le ubona imali uvele ukitazeke isandla uvele ukitazeke uvele ufuna ukuqamba amanga ungenza noma ngabe yini ingakho sinabafana abaphendukile baba yitabane ngoba bebezimisela ukwenza noma ngabe yini ukuze bathole imali balala nezitabane ngenxa yemali badayisa ubudoda babo bahambe umuntu wesilisa ahambe ufuna ukuthi umuntu wesilisa achithele kwena awucabange nje uNkulunkulu ukudalela ukuthi wena leyo mbewu leyo uyichithele umuntu wesifazane wena uyayithatha uyichithele kwenye indoda nandisa ukufa nandisa ukubola nokonakala ngosodoma neGomora haleluya uthi uNkulunkulu ke isodoma neGomora wayibhubhisa ngayo lo mkhuba leyo njengoba neBhayibheli incwadi yaseKorinte yokuqala verse chapter 6 verse 9 iyasho ukuthi ke nezitabane abantu besilisa abalala nabodwa ngeke baze balibona izulu so manje na uyacabanga ukuthi wena usuzinikele amen ekutheni wena uzolala nabanye abafana First Corinthians chapter 6 yes sir verse 9 yes sir kepha kanazi yini ukuthi abangalungile
abayikulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu na abantu abangalungile ngeke baze balidle ifa bazobalwa futhi nala kule ncwadi le. Yes sir. ningadukiswa nazifebe Ifebe nabakhonza izithombe izifebe ilabo foba ngokomoya abafike bathi besonta belandela uNkulunkulu ngokweqiniso bambe bofeba namanye amasonto noma bengakomazi uNkulunkulu basafeba namanye amasonto ngoba bambe bedonsa yonke lemoya le engeyona kaNkulunkulu. You understand? Abanye bese bezofeba ngomzimba umuntu athi ngakoshadi ingane siphuma khona sonke efebeni kodwa ngeke singakhuluma ngabo ukuthi ufebe and futhi iyona into eyazi. Haleluya ukuthi masukhululiwe ithi indodana yomuntu bese ukhululiwe ukhululekelwe ngokwempela. Do you understand? So indodana yomuntu yafika esikhulula ezonweni isiyakholelwa kuyona siyakholelwa egameni elithile. Do you understand? Hallelujah. You understand? So manje ithi incwadi ke laba abangcolile ngokwenyama nangokomoya ningadukiswa nazifebe ifebe nabakhonza izithombe ngole ngokwenyama ufeba ngokwenyama hambulana nabo bonke abantu. Do you understand? Mase uzophinda uzofeba ngokomoya nale moya uhamba uyihogela yonke labantu uhamba uzincengela uhamba uzenza juice uzenza into ethobekile kodwa manje uwe unezinkanuko ukuthi kunezinto ekumele zifezeke uzela amanga noma uzela ukuzontshontsha. Do you understand? Yonke into oyenzayo into eplanayo inaso isizathu ngemuva ukuthi wena ugcwele ukukhohlakala unobuqili benyoka. You understand? naziphingi iphingi labantu laba abaphuma emshadweni wabo hambe bolala ngaphandle. Do you understand? Ushiya umshado wakho yoba manje sinashadene noKristu uma ngiphuma manje ngihamba ngiyosonta emaromini sengiyafeba noma ngiyaphinga. You understand? Bese ngishadene noKristu ngihamba ngiyosonta emaromini mina ngiyaphinga mina. So fanele ngihlale ebungcoleni ngoba uNkulunkulu azangasho ukuthi uyiRoma, uNkulunkulu azangasho ukuthi uyiChristianity, uNkulunkulu azangasho ukuthi ke uyiwesili, uNkulunkulu azangasho ukuthi uyiLutheran, uNkulunkulu azangasho ukuthi uyiBaptist, uNkulunkulu uthi uyingcwele abantwana bakhe kufanele babe ngcwele. Ukuthi wena welinye lamasonto engwabalile noma amanye amasonto engabalanga isonto lakho liqanjwe ngomuntu noma liqanjwe umuntu lelo sonto isonto likaSathane ngoba into yokuqala nje igama lakhona la manga kulona igama uNkulunkulu lathi uyilona. Yes Lord. Understand? nazihlobongi laba amadoda amadala alala nezingane ezincane zesilisa, amadoda esilisa alala nezingane ezincane zesilisa, ihlobongi nabesilisa abalalanayo iqabane lezi ezilalana zodwa athi omunye mekubona omunye amkhanukele. Ukhethe imagine ubheka omunye umfana indoda enezandla eziqinile enezithende eziqinile uthi moyibheka ubone ukuthi indoda le nesilevu siqinile nezikhomo ziqinile kodwa manje wena uthi uhalela umuzizwe ngathi umuntu wesifazane noma umbuko uyahalisa. Uyabona ukuthi umoya lo omubi okubambile wokungcola ngoba phela ke uNkulunkulu uthi wadala indoda nomuntu wesifazane azange asho ukuthi wadala indoda nendoda ukuze alalane. Wathi indoda kufanele ishiye umama noyise iyonamathela kumfazi wayo babe nyamanye. Azange asho ukuthi amadoda azoba nyamanye. Uzozala kanjani indoda? Nizowakha kanjani umndeni? Hallelujah. Siyabuza ukuthi ke kukuphi eBhayibhelini lekuthiwa khona abantu balalane bodwa besilisa nabantu besifazane balalane bodwa? Kukuphi? Ningadukiswa amasela abantu abantshontshayo abantu nje bantshontsha ngokubuka ufisa into zabanye abantu uyisela ngoba manje untshontsha umkamfweni ngokomcabango ugcine sokulemcabango seyikhula ekutheni ibisenzo. So zama ukwenza ngazo zonke indlela ukuthi ukhombise umkamfweni ukuthi uyamhalela usuntshontsha umkamfweni engazi umfweni nomkamfweni ubhizi uyaphinga nomfweni ubulala izwe ngenxa yokuthi nje uNkulunkulu akekho phakathi kwenu. You understand? Bonke labo bantu uthi incwadi ngeke baze balibone izulu. Yabo uyantshontsha awusakwazi ukuphila ngokuthi ungantshontshi. Ningadukiswa. Understand? Ungadukiswa. Nabahahayo yilabo abahalela into zabantu. Njengoba ngisho ngithi nje uqala untshontsha ukuhaha lokho ukulidele ekutheni untshontshe. You understand? Ngoba yini uNkulunkulu akayikho kuwena ngaphakathi. Akaphili kwena uNkulunkulu ngaphakathi. Idakwa abantu abaphuza utshwala. Abantu abaphuza utshwala angikhathali ukuthi ngoba uphuza kangakanani noma kuthiwa uphuza kanye ngosuku noma kuthiwa uphuza kanye ngenyanga. Modakwa nje uhlala utshwaleni udakwa uNkulunkulu mefica udakiwe noma yazi ukuthi isidakwa uzamuzoguquka endleleni zakho ube ngcwele. Awukwazi ukuthi uzothi ungcwele kodwa uyadakwa njalo ngomgqibelo noma ngolesihlanu.
awukho ngcwele wena ushade nobaba wakho usathane njengoba incwadi isho ithi ke lowo owenza isono engakwazi ukuphuma kusona wesigqila saso. So uma kuyisigqila uma kuyisono ukuthi wena udaka utshwala, uma kuyisono ukuthi wena uqamba amanga, uma kuyisono ukuthi wena ufebe noma untshontshe noma ube umbulali, okusho ukuthi wena uma ukuthi uyafa umphefumulo wakho ungazange uzuguquke ubuyele emngcweleni wena uyisigqila sesono and uzohamba uyoshawa esihogweni. Uyakwazi nawe lokho ngoba sengikutshelile ayizolonto le incwadi iBhayibheli libhale kanjalo. Alikho iBhayibheli ukuthi ke uzosindiswa ezulwini, akukho lelisho njalo khona iBhayibheli lithi sonke kufanele silungiswe emhlabeni. Njengoba silungiswa emhlabeni silungiselela kona ukuthi bese kufika isikhathi sokufa. Amen. Ngoba bese kufika isikhathi sokufa sife incwadi kuma Romans chapter 8, I think it's chapter 8. Romans chapter 8 somewhere kune verse elithi ke siyalungiselelwa sifana nezimvu ezilungiselela ukuhlaba. Sibulawa usuku lonke ngezwi lenkosi. Ngoba yini kufanele siqonde siyalungiselelwa ukuthi mase sifa sifana noJesu Kristu sibe msulu. But ke ngeke wena uthi uzoba msulu emehlweni akho kuphela. Ngeke uzukwenze lokho. So hallelujah. Yes sir. So nazidakwa ngeke zibone izulu. Amen. Yes sir. Sikhuluma ngemoya enibambile. Iyona moya lezo kwenza ukuthi ungakwazi ukungena ezulwini. Hallelujah. Abayikulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu. Ngeke baze balidle ifa lombuso kaNkuluNkulu, ufanele baguquke babuyele endleleni zokulunga, indlela zokulunga, indlela zika Kristu zokuthi ke hambe ku Roman chapter 13 verse 9 sibheke ukuthi ke imiphi imithetho ekumele bayilandele ukuze bakwazi ukuthi kube khona ukuthula empilweni zabo. Uma ungenazo lezi zinto ezifunwa encwadini Roman chapter 13 verse 9 uma ungenazo lezi zinto lezi okusho ukuthi wena kunzima ukuthi uphinde ubonane noNkulunkulu noma noJesu Kristu uhlale naye okwangona phakade, ngoba lezi zinto iwona ama qualities lawa azokholela ekutheni ukwazi ungene ezulwini. Okhiye balemhlabeni bokungena ezulwini and uJesu Kristu baphethe bonke okhiye abasesihogweni. Hallelujah. Abasesihogweni nabasezulwini baphethe uJesu Kristu. So mawukuthi uthi ukhethuke esihogweni uJesu Kristu uzokuvulela. Mawukuthi ukhethile ukuthi wena usufuna ezulwini uJesu Kristu uzokuvulela. Uzokhetha hayi ukuthi uzokhethiswa, uzozikhethela ngoba akekho ozokukhethisa. Kodwa uJesu Kristu uthi indlela neqiniso. Uthi uJesu Kristu usathane ungubaba wamanga. So la seqaleni kusho ukuthi wena ufuna ukukhetha abantu baba wamanga noma ufuna ukukhetha indlela neqiniso nokuphila. Amen. Incwadi kwabaseRoma. Yes sir. Isahluko se-13. Incwadi kwabaseRoma isahluko se-13. Yes sir. Iverse lesikhombisa. Iverse lesishiyagalombili. Ningabi nacala lani nakubani kuphela elokuthandana. Singabi nacala inhloboni lecala nanokubani kufanele sithandane. Okusho ukuthi ke wena uma uzazi ukuthi unenhliziyo elikhulu. Amen. Ufuna ukuzehlisa uzithobe. Amen. Uma ukuthi wena ufuna abantu bakuthande njengoba nawe ubathanda, qhubeka wena uzithande, uthande uNkulunkulu kakhulu. Uma kuukuthi wena awunandaba, amen, uzoqhubeka ungabi nayo indaba ngoba vele kusho ukuthi uempty. uJesu Kristu uzogcwalisa, usathane uzokhipha agcwalise okobumnyama. Yabona ke uzosikhathela ukuthi ufuna ukuhamba ngokukhanya noma ngobumnyama. Amen. Ithi iBhayibheli ke sithandaneni. Amen. You understand? Angimi la ngithi mina ke ngiyabazonda izitabane, anginandaba nezitabane. Kodwa ngiyazonda izenzo zezitabane zokuthi zilalane zodwa ngoba uNkulunkulu uyazonda. Into mayizonda uNkulunkulu, mina ngikuNkulunkulu kusho ukuthi kwaNkulunkulu angakufuni nama ngikufuni. Ngoba mase ngifuna izinto uNkulunkulu angazifuni kusho ukuthi mina ngiphambene necebo likaNkulunkulu. Ngithanda izinto zokonakala. Yes Lord. Ningabi nacala lani nakubani. Asifune nakuba nacala noma ngabe lani nakubani. Kuphela elokuthandana. Kuphela icala elisimele lecala elisaleleyo ukuthi sithandane. Uma ungathandi umuntu noma wena ungathandwa, qhubeka ubathande. Ngokuba othanda omunye ugcwalisile umthetho. Uthando ligcwalisa yonke into. Uthando lugcwalisa yonke into. Uma ungenalo uthando angikhathali noma ngabe kuthiwa ke wena wakhulu uhlukunyezwa noma wakhulwa ushawa ulaliswa esibayeni.
but uthando still lukhona wena ngaphakathi ngoba uyakwazi ukuthi enganeni yabantu entombazana uthi uyayithanda awuzungitshela ukuthi awunalo uthando uthi uzonda abazali bakho ngoba nako wena uzonda abazali bakho ngoba unomono ubona ezinye ingane zakhuliswa kahle awuboni isanya sikaNkulunkulu kena yonke lento le ukuthi uNkulunkulu ekusebenzisa ukuthi ngelinye ilanga ufunda ukuthanda ngoba ufuna ukuthandwa ungaba kanjani unkosikazi ukuthi ufuna ukumthanda kodwa ubathanda abazali bakho haleluya ungaba kanjani unkosikazi nezingane kodwa uthi umthanda ubaba wakho do you understand? So manje na yonke into iapply uthando ukuze uthandwe noma uthande kufanele uqala ukwazi ukuthanda ufuna uNkulunkulu akuthande mthande kakhulu wena ngoba uNkulunkulu usekuthandele ukuthi akwazi ukunika impilo do you understand? So mina mozothi ke uNkulunkulu akakuthandi ingoba naku wena uthando expecte ngendlela efuna wena kodwa uNkulunkulu uthanda ngayo yonke indlela do you understand? Ukuthi mina ngingalangadlile noma mhlambe anginawo mama nobaba kusho ukuthi ngalokho ke sekumele ngizonda uNkulunkulu ngeke ungisize ngoba egcineni ngiyamdinga uNkulunkulu bona babakhiwe njengami njengoba nami ngakhiwe njengabo uNkulunkulu kuphela ngaphezulu sonke do you understand? So into esidingayo kumele si-apply nje uthando haleluya angikhathali ukuthi ngabe ngizonda kangakanani ngokuthi ngibalanga ngitshela iqiniso yes Lord ngitshela ukuthi ke funda ukuthanda isitsha sakho usinika amanzi ungabi nenkinga nalokho ukuthi umuntu okuzondayo wena nawe usufuna ukumzonda back uma ufuna ukumzonda back nobabili ngaba Sathane do you understand? Angikhathali ukuthi ke ngabe wangihlukumeza kangakanani but I still love you ngothando lukaNkulunkulu hayi ngokuthanda ukuthi ngilale nawe njengomuntu wesilisa noma njengomuntu wesifazane angiphilele kweziganuko ngiphilele kukamoya do you understand? Ngokuba lokhu ukuthi ungaphingi ungabulali izinto lezo kuphela ukuze ugcwalise uthando isho iBhayibheli ufuna ukwenza njani? Ungaphingi ungabulali ukuze ugcwalise uthando ungaphingi ungabulali ungebi ungantshontshi ungafisi yizo indaba le ungantshontshi ungafisi noma ukhona omunye umyalelo uyahlanganiswa kulelizwi elithi noma ngabe kuthiwa khona eminye imiyalelo ngiyayazi eminye imiyalelo kodwa kuthiwa uzohlanganisa kulelizwi wathanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena no othanda inja yakho njengoba uzithanda wena wathanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena no othanda ikati lakho njengoba wena uzithanda wena wathanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena abantu bathanda izinja ngaphezulu kwabantu umuntu ngenza umuntu nje ngithi uqasha umuntu ukuthi amsebenzele asize ekhaya lowo muntu lowo athatha inja ayise crash kodwa lo muntu lo amsebenzelayo akakomniki imali lapha eChrist inja uyitreat njengomuntu ayikhokhela 4000 ngenyanga kodwa lo muntu umholela 2000 ngenyanga lo muntu unezingane inja inangane inja futhi ayidinga izingane abantu banenhliziyo ezikhulu bathanda amankatshabo ngaphezulu kwabantu angenza noma ngabe yini for isilwane kodwa umuntu ngeke azamenzele lutho uzomquestiona amfendezele ngembuzo amblame ngoba yini inhliziyo nothando alukho kodwa yena mesekingeni ufuna ukuthi athandwe ushashabone futhi ukuthi mina cousin mama bangithandi usisi wami angithandi nje ubhuti wami angangithandi uma ungithanda kancane ufuna bakuthande kodwa ukwazi ukuthanda uthanda izilwane wena uthando ngabe well apply kubantu ukuze na uzofila uthando wena lo thando uapply ezilwaneni izilwane ziyakuthanda kodwa zikwazi ukuxoxa nawe umuntu uyakwazi ukuxoxa nawe akutshela ukuthi khona uNkulunkulu isilwane sazi ukuthi khona uNkulunkulu akeke sitshela noma kuthiwa siyazi ngolwazi kaNkulunkulu nangokuhlakanipha kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu zonke izilwane ziyamazi do you understand? Uthando alwenzi okubi kumakhelwane so wena why untshontshela umakhelwane wakho why ufuna wena ukuthi umakhelwane wakho afe why wena uthakatha umakhelwane wakho why wena uzonda abanye abantu kodwa manje uthi ufuna bakuthande njengoba wena uthi incwadi uthando ufuna igcwaliswe iyona nto ezogcwalisa uthando ukuze kube khona ukuthula emhlabeni uma ungenalo uthando wena usenabantu obathandayo nongabafuni wena usakude nokuthula uJesu Kristu kude naye ngoba uJesu Kristu uthi indlela ukuthula uyiqiniso ukuphila uthando so uma elothi uthando akekho umuntu engizomzonda akekho umuntu engizomthatha kancane you understand lokho enginakho bekukhona enginakho kufanele ngikusherish ngoba yini ngiqhuba umkhuba wothando so uma ngizozibona ukuthi ngcono kunabanye abantu ngiyaziphakamisa ngiyazehlisa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uthi bonke laba ziphakamisayo bazokwehliswa kuthi laba behlisiwe uyabakhuphula yena ngamandla akhe so yebo indaba yothando ibaluleke kangakanani uyaye ukuthanda izilwane uyaye ukuthanda imoto yakho ngaphezulu kwabanye abantu why uthanda imoto into engeke izingcwabe
Mase ufile udinga abantu abazongcwaba. Amen. Mase ugula udinga abantu abazonakekela. Kodwa uthatha lolo thando lolo ngabe ulinika abantu, ulinika izilwane, ulinika nezimoto, ulinika nemali. Udumisa imali ngaphezulu kwabantu, udumisa imali ngaphezulu kwaNkulunkulu. You understand? Uthando alwenzi okubi kumakhelwana. Ngakho ke uthando lungukugcwaliseka komthetho. Uthi uthanda uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ke umuntu wesifazane aqonge ngokuhlonipheka. Uthando uNkulunkulu athanda ngalo ukutshela ukuthi sihloniphe. Hambe kwincwadi ya 2 Timotheo. Amen. Gijima incwadi ya 1 Timotheo chapter 2 verse 9 gijima baba. Hallelujah. Yes sir. Incwadi yesibili kaTimotheo. Incwadi yokuqala gijima kuyo yokuqala. Sifuna le yokuqala incwadi yokuqala chapter 2 verse 9. Incwadi yokuqala kaTimotheo isahluko sesibili iverse lesishiyagalombili. Lesishiyagalolunye. Uxolo bazalwane. Uyibize ngenamba yokuqala ngoba manje ngesiloko sicorrectana. Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo. Yalizwe uthando uqhama uNkulunkulu. Uthini uNkulunkulu? Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo. Why kumele sibone iphenti lakho njalo ngogqokile wena? Amen. Yindaba kumele sibone amaphenti enu, sibone namathanga enu. Hallelujah. Ukuphi ukuhlonipha? Uthi wena uyiChristian? Yes Lord. Pha ufuna nemaclubini ekete ezincane kuveza khona imsopho ezini. Yes Lord. Why wena ubusy ufuna ukuveza ama cleavage? Yes Lord. Ukuphi ukuhlonipha umzimba wakho? Why kumele ugqoke into ezoveza amabele akho ngaphandle? Izingubo ezifaneleyo. Uthando lwaNkulunkulu uthini? Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo. Wena uthi wentombazane uthi ungumKristu ufana noJesu Kristu. Why pho ungafuni ukwamukela iqiniso lokuthi ufuna ukuzihlonipha umzimba wakho, uzihloniphe, ufihle umzimba wakho uqonge ngendlela ehloniphekile? Amen. Amen. Why wena mfana? Ibhloko lakho lingezansi kezinqa. Amen. Why? Uthi umKristu ufana noNkulunkulu uyakholelwa kuyena. Ngoba phela umuntu okholelwa entweni ulandela imithetho wakhona. Yes Lord. You understand? Yes Lord. Nanga umthetho uthini ngomuntu wesifazane? Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo, bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda. Kukuphi ukuhlonipha ngozofaka ibhloko elithaythi nethayithi encane kuvele imswepho yezinga nesitho sakho sangaphambili sibonakale kubo bonke abantu besilisa lebhaqweni belokho bephenduka nawe ngathi izinja zibona ithambo. Hallelujah. You understand? Yes Lord. Ungathi ke wena umKristu kodwa ukwazi ukuzinakekela ulokuthi uyini enye kumele futhi bangayenza abantu besifazana abantu bamakhono. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo. Inwele zakho akuzona izinwele zakho kodwa uthi ungumKristu uyayazi lonto ukuthi uJesu Kristu ke uthi ke wena inwele zakho azingabe ngokwazi ngokwalukiweyo. Nangegolide nifaka ubucwebe. Why nifuna ukuthi nithenge ubuhle benu? Yini wrong ngendlela uNkulunkulu akakho ngayo? Uma ukuthi wena ngempela uyakholwa eqinisweni nanokuthi wena uyamhlonipha uNkulunkulu uhamba ngale ndlela lo uNkulunkulu afuna uhambe ngayo. Why ungekho ukuthi umthande ngokweqiniso, umthande ngendlela efunwa wena ngokubiza igama lakhe kodwa ngezenzo uyamphika? Namapharel niyahlobisa nifaka yonke inhlobo yobucwebecwebe nangezambatho ezinemali eningi. Yabona manje abantu bajolela ukuthi bagqoke impahla ezibizayo. Oh Louis Vuitton. You understand? Abantu besifazane ujola nomuntu wesilisa ngoba nake ufuna umthengele impahla zokugqoka. You understand? Nale nyoni le ibhizi ivalwe amehlo ivalwe imali ivalekile ivalwe nomhula nokuthi vele igcwele inkanuko. You understand? Yes Lord. Izokwenza yonke into ukuze ingene emathangeni le ntombazane but egcineni lo muntu akanayo inhloso nale ntombazane. You understand? Amantombazane abukayo buka lemculo le ama rap nalokuthi thina sithiwa sibukele kuma Americans. Amantombazane wonke. Amen. Avezwa njengabantu efuna ugqoka into ezibizayo. Kufuneka wena mjida we provide intombazane ngayo yonke into. Qala ku airtime. Kuze pentini. Emva kwalokho kuze kuyimpahla zokugqoka. You understand? Febe. Kuze yonke into ofuneke ibe into enegama, yabo? Kodwa lithi iBhayibheli umuntu wesifazane agqoke ngendlela ehloniphekile. And ngoba ithi incwadi ke ngalolo qiniso umuntu wesifazane ukuthobeka kwakhe kufanele kube kwenhliziyo. Kepha njengokufanele owesifazane aboshwe ukuthi wesaba uNkulunkulu. Kufanele sikwazi ukubona umehluko phakathi komuntu wesifazane okholwayo okuKristu Amen. nomuntu wesifazane oyisifebe. Amen.
ophila impilo yobufebe bahlobe ngemisebenzi emihle. ngokuba yini abantu kufanele bahlukaniseke ukuthi manje uzothi uyiChristian kodwa ugqokisa kwesifebe. Amen. Uzipendile amehlo. Amen. Ulinde ufake inwele zakho zilukiwe. Amen. Ugqoka ikete ezincane nekete ezamalela amnyama ezincane ezithathu ezicobezelayo. Ufake amabhutha ayovala emathangeni isiketi singango 2 cm. Amen. Ihlobo ngaphezulu iwinter ngaphezulu ihlobo ngenzani. Nithi fashion ubani uNkulunkulu mekuthi uthi uyakholwa uyiChristian mekuthi uyakholwa ngempela uthi uNkulunkulu umuntu wesifazane ufuna agqoke kanjani? Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobela konke. Umuntu wesifazane ufuna agqoke kanjani? Kepha owesifazane bazihlobise ngokuhlonipha. Umuntu wesifazane ufuna ngazihloniphe ngokuhlonipha. Ukuphi ukuhlonipha bekuthi wena iblue ogqokile. Amen. Lisikiwe la dabu ugqokelani iblue wena oqala ngoba phela uthi uyiChristian angithi. Ithi iBhayibheli ke umuntu wesifazane angagqoki okwesilisa lokho kuyisinengiso. Amen. Izingubo ezifaneleyo. Lithi ke gqoka ingubo ezifaneleyo umuntu wesifazane afika agqokise umuntu wesifazane. Amen. Angikwazi le mgaqweni oqala nje ubuko ukuthi awusayona nomuntu wesifazane hambe kwelinye iqiniso angitshela iqiniso leli umuntu wesifazane ekhanda lakhe hambe kuncwadi yokuqala yaseKorinte chapter 11 from verse 3 siza ukuthi umuntu wesifazane eliphele iqiniso futhi afuna lazi njengokuthi umuntu wesifazane umKristu sidila leqiniso kwaseKorinte oqala verse 11 chapter 11 from verse 1 if you want to. Hallelujah. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte. Yes sir. Isahluko seshumi nanye. Isahluko seshumi nanye. From verse 1. Yes sir. Yibani ngabalingisi bami. Yibani ngabalingisi baKristu. Yalizwi izwi lithi ke yibani ngabalingisi bami. Yibani ngabalingisi baKristu. baKristu yonke into ezoKristu nento ekhulunywa ngoKristu uzothi amen kuyona. Do you understand? Awunakho ngiyala haleluya. Awunakho ukuthi wena uzothi manje ufuna ukwenza uKristu uthi enza lokho wena kodwa ufuna ukwenza lokho wena awukho kuKristu. Ithini incwadi? Yibani ngabalingisi bami njengokuba nami ngilingisa uKristu. Yayizo indaba. Kusho umpostoli uthi njengoba naye lungisa bani uKristu. So izwi elikencwadini nezwi elikeBhayibhelini liqhamuka kuKristu ngoba lonke izwi liqhamuke ngentando yakhe uKristu. Amen. Yes sir. Ngiyanibonga ngokuba ningikhumbula ezintweni zonke. Yes sir. Nibambelela ezifundisweni njengokuba nganinika zona. Yes sir. Kepha ke ngithanda ukuba nazi ukuthi inhloko yawo wonke amadoda inguKristu. Inhloko yawo wonke amadoda inguKristu. Nenhloko yowesifazane Do indoda. you understand? Nenhloko kaKristu inguNkulunkulu. So akekho umuntu wesifazane oyinhloko yendoda. Amen. Akekho umuntu wesilisa oyinhloko kaKristu. Akekho uKristu akayona inhloko kaNkulunkulu kodwa kuthiwa ke uNkulunkulu uyinhloko kaKristu. uKristu uyinhloko yendoda. Bese kuzothi indoda izoba inhloko yomfazi. You understand? So make sure njalo okusho ukuthi ke kufanele kube kanjalo. Awuzuzitshela wena ngelinye ilanga ukuthi wena uyindoda kodwa wesifazane. Awuyitshela futhi ukuthi wena ungaphezulu kwendoda umuntu wesifazane. Lokho kuumthetho kaNkulunkulu. Hayi ngoba nakho ucindezelwa. Ngoba yini uhulumeni ogcwele usathane nogcwele udevilish. Iwona lo nkhohlisayo untshela haleluya. Ontshela ukuthi niyalingana. Ngokomthetho kaNkulunkulu uthini incwadi? Kepha ke ngithanda ukuba nazi ukuthi yes sir. Inhloko yawo wonke amadoda. Inhloko yawo wonke amadoda inguKristu. uKristu inhloko yawo wonke amadoda. Nenhloko yowesifazane. Yabathiwa benhloko futhi uyinkosana. Amen. Yezo lonke. Njengoba inkosana uyisiqalo sayo yonke into. Ukuthi wena wazalwa umkhulu wakho noma uDavide wazalwa ngamuva wazalwa aqala uJesu Kristu. uJesu Kristu wafika ngamuva. Kodwa still uJesu Kristu usayinkosana. Amen. You understand? Ngoba uyena yedwa wafike wafa wavuka. Uyena yedwa sangena ezulwini abanye besalindile. You understand ukuthi ke uyinkosana kanjani uJesu Kristu? Uyinkosana ngendlela yonke ngoba amandla awanika ezulwini ukuthi aphathe emhlabeni nasezulwini. Do you understand? Amandla kaKristu ngokuzwa kwazi kwalimitha. Lithi liqiniso la. Nenhloko yowesifazane iyindoda. Inhloko yowesifazane iyindoda. Okusho uma uyindoda wena unakekela umndeni. You understand? Umuntu wesifazane akanakekeli wena. Yayizwa lonto le wena umuntu wesilisa unakekela umndeni wakho. Yayizwa lonto. Nenhloko kaKristu inguNkulunkulu. Nenhloko kaKristu
lo inkosana unenhloko njengoba lithi igama inkosana khona inkosi. Do you understand? So bekhona inkosana kukhona inkosi njengoba bekhona indlovu khona indlovukazi. Do you understand? Bese kuzoba khona nezinyane ekuyilona eqhama ngaphakathi kwalezi zinto eziwu2. So kanjalo ke uma wakho umuntu oqala wazalwa umhlaba kusho ukuthi sonke sibhilonga emhlabathini. Mesifa sonke siphinda phansi. Ubaba wethu umoya wethu umoya ongcwele lo wakwazi ukuthi uphefumule. Hallelujah. Uma sikutshela ukuthi ke mina ngubaba wakho. Yes Lord. Lezo lonto le mesithandaza sithi baba wethu asisho ukuthi mama wethu. Uma uthandaza ukuthi mama wakho unenkinga uthandaza imimoya esingayazi. Hallelujah. Iqiniso. Yileyo naleyo ndoda esuke ikhuleka. Indoda nendoda ekhulekayo. Noma iprofeta. Noma ngabe kuthiwa iprofeta. Ikhanda layo limboziwe. Uma uyindoda uprofeta noma uthandaza. Ihlazisa ikhanda layo. Ikhanda lakho walimboza nje uyahlazisa ikhanda lakho. Indoda ayivumelekile ukuthi mayithandaza noma iprofeta noma ikhuleka imboza ikhanda layo. Ngomthetho kaKristu iqiniso lelo ngeke uzushintshe. Amen. Kepha yilowo nalowo wesifazane osuke ekhuleka nokuba eprofeta ikhanda lakhe lingagutshuzelwe. Yilowo nalowo wesifazane oza phambi kaNkulunkulu azokhuleka noma azoprofeta ikhanda lakhe lingamboziwe. Lingagutshuzelwe. Uhlazisa ikhanda lakhe. Uhlazisa ikhanda lakho wesifazane awukhombisa ukuhlonipha ikhanda lakho ukuthi wena uNkulunkulu watshela ukuthi ke mboza ikhanda lakho mothandaza wena uthi ke uzolimbula ngoba nawe ufuna ukugabisa ngama singili akho lawa atshapile. Amasingili atshapile lo nto ayihlo lutho uNkulunkulu. Udumo loNkulunkulu lutshela ukuthi wena zehlise mozehlisa wena uattenda izwi njengoba linjalo. Do you understand? Mo attend izwi njengoba linjalo wena uyalamkela lonke izwi elikhulunywa uNkulunkulu ukuthi amen kulona. Ngeke uzuziphakamisa ube ngaphezulu kwezwi ngenxa ukuthi wena uthi ufuna ubuke kumuhle. Abantu besifazane manje ufuna ke baluke emakhanda bangamboza amakhanda ukuze babe nesithunzi. Lithi iBhayibheli kanjalo nendoda ivela ngowesifazane. Usuhambe kakhulu manje amazwi manje. Ngokuba indoda Hallelujah bazalwane. Sorry ngencane. Verse 6. Ngokuba uma owesifazane engakhubazeli akagunde uma kuyihlazo kowesifazane ukuba agundwe noma aphuce akakhubazele. So uma ukuthi ke lithi izwi lenkosi umuntu wesifazane uma eprofeta noma eprofesaya noma ethandaza noma ekhuleka kufanele ngamboza ikhanda. Uma engafuni ukwenza lokho kusho ukuthi ke ufana nomuntu ogundile akavela agunde ke. Uma ukuthi vele kuyihlazo ukuthi umuntu wesifazane agunde akamboza ikhanda lakhe ngoba egcineni umthetho uthi ke umuntu wesifazane methandaza noma eprofeta akamboza ikhanda. Wena umfundisi wakho uma engakufundisi lokho so neminyaka usonto kodwa still wena uyathandaza nje phambi kaNkulunkulu ngekhanda lakhe enqunu liyacobezela lifakwe wonke inhloko yamafutha. Yes Lord. Nahlobisa amakhanda kodwa inhliziyo zenahlotshisiwe ngezwi lenkosi. Yes Lord. Nithi niyakholwa kodwa manje still nabantu engabafuni. Awufuni le message engishumayelayo ngoba naku ikwenza uzibone ubuwena ukuthi wena awunanhlonipho ongakanani uNkulunkulu. Yes Lord. Kepha yilowo nalowo wesifazane osuke ekhuleka nokuba eprofeta ikhanda lakhe lingagutshuzelwe uyihlazo uhlaza ikhanda lakhe ngokuba lokhu kukunye nokuthi uphucile. Yabona uma ungafakanga into yokuhloniphisa ekhanda umboza ikhanda. Umuntu wesifazane uthandaza lokho kufana ukuthi nje ukundile kuNkulunkulu. You understand? Manje na ke ungangitshela ukuthini wena iqiniso leli. Mawukuthi awukwenzi lokho noma esontweni leni abafundisi ngalonto kufanele lolo sonto uphume. Ngoba yini ufuna iqiniso ufuna ukusindiswa. Why sifike sintshela ukuthi sifundisa ngeBhayibheli asifundisi ngokwazi kwethu. Phuma kubona. Asifundisi futhi ngokucabanga kwethu. sikhuluma yonke into ebhalwe phansi eBhayibhelini sesiphuma nje eqinisweni awuqhubeka kancane. Ngokuba uma wesifazane engakhubazeli akagundwe uma kuyihlazo kowesifazane ukuba agundwe noma aphuce akakhubazele. Yes sir. Ngokuba nempela indoda ayifanelwe ukumboza ikhanda. Lokhu ungumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu. iBhayibheli libeka licace bha ukuthi ke umuntu wesilisa ukuze isizathu sokuthi angafaki lutho ekhanda uma ethandaza kuyini? Ungumfanekiso
nodumo lukaNkulunkulu. Umuntu wesilisa lithi incwadi ke umfanekiso nodumo lukaNkulunkulu. Amen. Njengoba umuntu wesilisa udumo nomfanekiso okusho ukuthi ukhumula isigqoko akhombisa ukuzithoba. Yezo lonto ngogqoka isigqoko ufana ukuthi uziphakamisa awukhombisa ukuthi lo muntu uyamdumisa. You understand? Uma udumisa into angisho ukudumisa kwe-radio noma ngumsebenzi ukudumisa imoto. Ngikhuluma ngokuzehlisa uphakamisa udumo. Kulonto losuke uyithandaza. Sina sithandaza uNkulunkulu umnini mandla wonke kwakho konke. Yebo wesifazane uludumo lwendoda. Umuntu wesifazane uludumo lwendoda ngoba yini umuntu wesifazane waphuma endodeni. Yayizo lonto wena wakhiwa uNkulunkulu. Ngokuba indoda ayivelanga kowesifazane kodwa ngowesifazane ovela endodeni. Lo owesilisa wakhiwa uNkulunkulu ebususa enhlabathini. Thebe sefakhile lo wesilisa thebe sephila yedwa isikhathi eside wabona ukuthi uNkulunkulu kubalekile ukuthi abe nomsizi. uNkulunkulu wasethi ke uzomfaka ebuthongweni obujulile. Wamfaka ebuthongweni obujulile wakhipha ubhambo wasakha umuntu wesifazane ngobhambo lomuntu wesilisa. Umuntu wesifazane uphuma kumuntu wesilisa kodwa umuntu wesilisa uphuma kumuntu wesifazane uzalwa umuntu wesifazane kodwa ngokokudalwa owesifazane uphuma kowesilisa. You understand? So manje wena umuntu wesifazane uludumo kumuntu wesilisa. You understand? Ngokuba indoda ayidalelwanga owesifazane kodwa owesifazane wadalelwa indoda. Indoda ayidalelwanga owesifazane lo wesifazane oqhamuka ngamumva wakhiwa ngobambo lomuntu wesilisa ingakho edalelwe udalelwe lo owayevele eyedwa. You understand? So lo wesilisa wadala uqali ethathwe enhlabathini lo wesifazane waqhamuka ngamumva eqhamuka kuyona indoda ingakho kuthiwa ke udalelwe. Amen. Ngalokho ke owesifazane ufanele ukuba abe nophawu. Umuntu wesifazane ufanele ukuba nophawu. Ufanele ukuba nophawu. Uphawu isizathu sokuthi umuntu wesifazane agubuzele ikhanda lakhe ukuthi kufanele ukuthi abe nophawu. Yezo lonto le lwesithi uphawu. Uphawu uzophawu lento ethize. Manje sesiyathola ukuthi lo uphawu lwesithunzi. Uphawu lwesithunzi ekhanda lakhe ngenxa yani yezingilosi. Ngenxa yezingilosi. Yezo lonto le. Amen. Into le emeluyenze. Ufanele ukuba nophawu lwesithunzi. Ufanele ukuba nophawu lwesithunzi ngenxa yezingilosi. Umsebenzi ne-task nomuntu wesifazane ekumele ayenze ukuze akhombise ukuzithoba phambi kwaNkulunkulu. You understand? Uma ungakwenzi lokho noma umfundisi wakhe engakufundisi lokho phuma lapho. Yezo lonto leyo. Phuma kubona. Kuya lapho sifuna ukuza besibakhombisa imoya bababili. Ninemoya kunemoya ekubafundisi benu. Yezo lonto leyo. Mengishumayela iBhayibheli ngiyanaba ngoba yini kufanele ngenze sure ukuthi uyaqonda. Do you understand? Noma ngekuthiwa mhlawumbe uhamba ulahleke kodwa uzobuya uzithola ngoba yini umoya unjalo. Kufanele ngenze izinto ngokukhululeka. Kufanele ngenze mengichaze ngikunabele khona uzoqonda ungeze ucanga ukuthi ngikhama shortcut. Do you understand? Yonke into eBhayibhelini ifanele ichaze njengoba injalo. So asinaso isikhathi sokuthi ke sizothi sine time keeper. No. Bese kuziwa kwizwi lenkosi siyahlala kulona sinabe. Usuku lufana ngoba lalela nina nesikhathi sokubuka ama Netflix nama movie no zonke inhlelo ezikhona TV kodwa isikhathi sokulalela izwi lenkosi niyasilimita khombisa wona ukuthi umoya emibi inibambile. Yezo lonto le ikwenze ngazi ukuthi uwenze something more ukuthi ulalele izwi lenkosi. Ngathi iBhayibheli lithi ke kufanele siphile ngezwi lenkosi ithi ke incwadi yathi inyoka akenza izinkwa ngamatshe wathi ke kubhalwe phansi ukuthi indoda ayinakuphila ngesinkwa kuphela kodwa kufanele idle lonke izwi eliphuma emlomeni kaNkulunkulu mihla yonke kulotshiwe futhi ukuthi ungayili incwadi ngokukaMathewu isahluko sesine sizoqala kuverse 5 khona uSathane wamthatha wamyisa emzini ongcwele wamnyisa esiqongweni sethempeli. Wathi kuye uma uyindodana kaNkulunkulu ziphonse phansi ngokuba kulotshiwe ukuthi uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe. Uthi ke uyothumela ingelosi zakhe uSathane usekhohlisa manje uJesu Kristu ukuthi akazwise ngoba kuthiwa ke ingelosi ziyombamba zikuthwale ngezandla ungaze uqhuzuke etsheni
ngonyawo lwakho. Yayizwa lonto lo uyamkhohlisa uyamnenga kuthiwa yini uyamlutha umluthela ukuthi ke akhubeke noma azikhubekise awele esonweni khona ezoba accused. Do you understand? Kanti akazi ukuthi uze endaweni wrong. Yes sir. uJesu wathi kuye kulotshiwe futhi ukuthi ungayilingi inkosi uNkulunkulu wakho. Kulotshwe phansi ukuthi ungamlinge uyilinge inkosi yakho akalingwa. Amen. uNkulunkulu ukhuluma nawo umoya omubi, ukhuluma umoya kuKristu, ukhuluma nomoya lo kaSathane. Yezokhuluma imoya, akukhuluma inyama. Lalela, wena uzokhuluma mina ngiphike ukuthi ngibe ne voice ne sound, but ngikhuluma ngezinto zikamoya. Hallelujah. Khuluma ababusi. You understand? Manje ke ukukhanya mekhuluma nobumnyama, ubumnyama mnakho ukutshela ukuthi kuzenza ukukhanya, kuze nendlela zokulutha. Do you understand? So manje ithi incwadi ke uNkulunkulu singamlingi. Ngifuna le khona ethi ke indoda yophila ngesinkwa kuphela, ayingaphili ngesinkwa kuphela, ayiphile ngalo lonke izwi eliqhamuka emlomeni. Yayizo lonto. Verse 3. Yes, sir. Wafika umlingi wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu, Yes, sir. yisho ukuba lawa amatshe abe yizinkwa. Mawuthi indodana kaNkulunkulu. Amen. Yisho kuba lamatshe abe yizinkwa. Yes sir. Kepha waphendula wathi, Yeah. kulotshiwe ukuthi. Kunjani? Kulotshiwe ukuthi. Kunjani? Kulotshiwe ukuthi. Lalela, kulotshwe phansi yonke into. Yayizo lento esifundayo. Ithini? Akusinkwa. Hlehla ithini lento le? Waphendula wathi kuye, Yes sir. kulotshiwe ukuthi. Kunjani? Kulotshiwe Yonke ukuthi. into ilotshwe phansi, yonke into ilotshwe phansi. uJesu Kristu utshela uSathane ngento elotshiwe. Nawe sikunika lolo lungelo lokuthi ke utshela uSathane ngento ebhalwe phansi. Hallelujah. Understand? Umtshela ukuthini uSathane? Akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso, kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Isinkwa sakho asanele. Amen. Lesinkwa sakho usidlaya asanele. Kufuneka udle. Ngithini udlani incwadi? Amazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Wonke amazwi ashonga ukuthi amazwi awu-half noma amazwi ayingcusa. Nithe wonke Amazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. okusho ukuthi wena uphila ngezwi likaNkulunkulu. Yayizo lonto le. Uma ukuthi wena uphila ngezwi likaNkulunkulu ngomgqibelo kuphela noma ngesonto kuphela, phakathi nesonto wena uyazibhemela, uyaziphuzela, uyajola, uyafeba, udakwa utshwala, uyantshontsha, uqamba amanga, uphatha izibhamu, ubulala abantu noma uphatha imithi uthakatha abantu, mase uthi uyasonta ngesonto. Wena ngokwababa wakho uSathane. Yes, Lord. You understand? Yes, Lord. Ohambise kule ncwadi seziqiniso lapha kule ncwadi Incwadi ngokuba Mateyu isahluko sesihlanu. No buyela kumakho. Kumakho ufune size ukuthi indoda yathini phela esikhuluma ngemoya ebabambile. Ingakho sinaba kanje. Incwadi ngokuba Mark isahluko sesihlanu. Libanjwe imoya. Yezo lonto. Ungafuni ukwamukela into ebhalwe phansi eBhayibhelini ubanjwe imoya. Iqiniso alikho kwena. Amen. Ukuthula akukho kwena. Ukucasula lento engishoyo. Yes, Lord. Ngoba yini ukuthula akukho kwena. Yes, You Lord. understand? Yes, Udinga uJesu Kristu. Hallelujah. Kufuneka umamukele. Ufunde ukuthanda abanye abantu. Amen. Ufunde ukuthanda iqiniso. Amen. And then emva kwalokho uzobe usulashiwe. Amen. Yayizo lonto. Ivesi lesithupha. Yes sir. Wathi ukuba ambone uJesu. Yes sir. Esekude. Yes sir. Wagijima wakhuleka kuye. Yes sir. Wayesememeza ngezwi elikhulu ethi, nginamsebenzi muni nawe Jesu, ndodana kaNkulunkulu Yes, sir. ophezulu konke. Ngikufungisa uNkulunkulu ungangihluphi. Ngokuba wathi kuye, phuma kulomuntu. Washo uJesu Kristu Moya ongcolile. Washo uJesu Kristu Phuma kulomuntu. kulomuntu. Nathi sikhomanda ngegama likaJesu Kristu. Sithi kulamadimoni anibambile. Phuma kulomuntu. Moya ongcolile. Ngesigama likaJesu Kristu elinamandla. Siyakhomanda kuyo yonke imoya ebamba abantu ukuze babe nemoya yokudakwa nokuthi babe ababulali lokuthi babe abathakathi. Sithini? Phuma kulomuntu. Moya ongcolile. Sithi kule moya yofewe nabafundisi bamanga nabaprofeti bamanga na lonke uvucu lwezinyanga elisebenzisa imuthi nejabutabo nabathakathi. Sithini kulo moya ebabambile? Phuma kulomuntu. Moya ongcolile. uSathane nakuthena siyakhomanda osehleli kubantu ezinhlizweni zabo. Sithini kuyena? Phuma kulomuntu. Moya ongcolile. uJesu Kristu wayezele ukuzositshela ukuthi ke siphile ngendlela engcwele, singavumeli imoya engcolile. Ingakho athini? Wayesembuza ethi, Wathini lo muntu uJesu Kristu? phuma kulomuntu. Moya ongcolile. uJesu Kristu uzokhipha yonke imoya engcolile empilweni zenu. Amen. Akazelanga ukuletha imlingo yokuthi wena ube uwini lotho. Amen.
akahlangana nalonto uJesu Kristu ufuna ulungile. Phuma kulo muntu moya ongcolile. You understand? Yabona lo moya okubambile ukuthi umoya okutabana uyakungena manje usuqalile noma usukubambile. Ezo lonto le uJesu Kristu uyakucommand uthini? Phuma kulo muntu moya ongcolile. uJesu Kristu ukhomanda igama ukuthi ke kumele lenzeke intando yakhe ngoba uma ukuthi wena uvumela lemoya ikubambe uzoyisigogweni ayikho into ezokwenzakala kuwena enhle lezoba mhlambe ukuthula kunaloko okwenzakala manje ukuthi wena uzilungiselela indlela yakho yokwesigogweni ngoba yini awufuni ukudedela lemoya ibambile kodwa uJesu Kristu uyakhuluma uthini? Phuma kulo muntu moya ongcolile. Siyakhomanda. Amen. Hallelujah. Ngezwi likaJesu Kristu. Amen. Sithini? Phuma kulo muntu moya ongcolile ngegama likaJesu Kristu elamandla. Siyamthandazela ngegama likaJesu Kristu ukuthi ke le moya enibambile indedele ngoba inamandla le moya iyona leyenza ukuthi ungafuni ukwamukela iqiniso iyona lekela ukuthi ngendlela obhabhadise ngayo kayise nendodana nomoya engcwele ku right way but manje according to the scripture phuma kulo muntu moya ongcolile. Lo mfundisi wakho wamaRoma siyamtshela sitshela wena ukuthi ke akakuyeke. Phuma kulo muntu moya ongcolile. You understand? Lo moya wakho okutabane. Phuma kulo muntu moya ongcolile. Lo moya wakho okukhulukisa. Phuma kulo muntu moya ongcolile. Lo moya womtshontsha. Phuma kulo muntu moya ongcolile. Lo moya oqamba amanga. Phuma kulo muntu moya ongcolile. Umoya okubulala. Phuma kulo muntu moya ongcolile. Umoya ohaha. Phuma kulo muntu moya ongcolile. Umoya okuthakatha. Phuma kulo muntu moya ongcolile. Siyamemezela kuyo yonke imoya yokuthumba abantu. Phuma kulo muntu moya ongcolile ngegama likaJesu Kristu. Amen. Ekuyilona kuphela ongasindiswa ngalo. Hallelujah. Akathala ukuthi utshela ukuthi inkinga zakho zinkulu kangakanani emehlweni akho. Kodwa kuKristu lokho kuyilutho. Ngoba yini unokuthula yena. Unothando. Unamandla okubamba zonke izinto ngezandla zakhe. Akukho okumhlulayo. You understand? Ingakho siza kunina sifundisa ngeqiniso ngoba konke esifundisa ngakho sikuthatha phansi encwadini. You understand? Yes Lord. Yes Lord. Umfundisi ufike washada wadivorce usuphinde futhi washada futhi nomunye umuntu wesifazane umfazi wakhe omdala esaphila. Siyakhuluma nalo moya kuwena sithini? Phuma kulo muntu moya ongcolile. Wena ugcwele umoya kaSathane nomoya ogcwele inkanuko. Amen. Ngoba manje awuvumelekile ukuthi uphinde ufike udivorce uphinde ushade. Wena umuntu wesifazane lo ndoda ohleli nayo unkipitile. Mawukuthi usaba uNkulunkulu ngempela uzoshiya lo ndoda leyo. Phuma kulo muntu moya ongcolile. Lo moya okufebe noma okukipita kufanele uphume kunina. Amen. Ngegama likaJesu Kristu ngoba ke akekho umuntu oyisifebe ozongena ozobona izulu. So uma lithi iBhayibheli abantu ke abafebayo bayofa bafoka ngona phakade iqinisile iBhayibheli. You understand? Ngoba leyo into elikhuluma ngayo iBhayibheli iqiniso. Hallelujah. Understand? Mawukuthi wena uyaleke understanding ngoba nako abafundisi abanfundisayo abafundisa amanga. Kodwa according to the Bible wonke umuntu oyisifebe nomuntu ofike pinga nomuntu obulele nomuntu othontshile nomuntu oqamba amanga bayisigogweni umuntu ongenalo uthando likamakhelwane yakhe nomuntu ongenalo uthando likaNkulunkulu uyahamba esigogweni. You understand? Hallelujah. Konke obhalwe phansi encwadini kufanele kwenzeke kube impumelelo. Isiprofethi ofuna sigcwaliswe njengoba lesiprofethi sokufika nokuhamba kwaJesu Kristu sagcwaliswa sonke njengoba sinjalo. Hallelujah. You understand? So le moya le endila nayo imoya le ifuna ukhishwa ngezwi nangegama likaJesu Kristu. Wena into kumele uyenze ngifuneka utshele yonke le moya ikhulule egama likaJesu Kristu namanje ezokhipha kulo makethango. In the name of Jesus. You understand? Ukuyala sonke wena ucabanga ukuthi uzoba nemali. Ukuyala ngesikhathi sakho. Wakabangani. Ukuyala ngesikhathi sakho. Nawuzohleba nabo. You understand? Lesikubizela khona sikubizela ekutheni ube ngcwele. Asikubizele enkolweni, sikubizela ekutheni ube ngcwele. Phuma kulo muntu. uNkulunkulu ufuneka akuthole ungcwele, aclean ngegama lakhe nangomoya wakho ingcwele. Phuma kulo muntu moya ongcolile ngegama likaJesu Kristu elinamandla. So isikhathi manje sokuthi uthathe isinqumo sokuthi ufuna ukusindiswa manje emhlabeni noma ucela uzosindisa ezulwini le khona uzophike wena wahlulele ngemisebenzi yakho nangokukhohlakala kwakho ade ukwenza emhlabeni. Uzonda abantu uthanda utshwala kakhulu. Uzonda abantu uthanda ilwane kakhulu. Uzonda abantu uthanda imali kakhulu. Uzonda abantu uthanda izifebe kakhulu. Niyazithanda izifebe. Phendukani. Uzonda abantu
uthanda ukwenza imikhuba yobumnyama wonke lamanyala lawa ayombulwa esihogweni konke lokufebe enibenzayo nalokucabana enibenzayo buzovela esihogweni you understand akukho okufihliwe ongeke uvela haleluya okufihliwe kuzavela haleluya munye umahluleli phenduka munye uyise phenduka munye umnini mandla wonke phenduka munye umoya engcwele phenduka munye umpapatiso phenduka wena fanele uphenduke haleluya ukuphenduka kwakho fanele ubhapathiswe ngegama lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi awubhapathiswa ngegama lika Yise negama lendodana negama lika umuntu obhapathiswe kanjalo udlaliwe ngaye haleluya uyesihogweni nalombhapathiso yes lord wonke umuntu ufuna ubhapathiswe ngendlela eyodwa Act 2:38 incwadi yezenzo isakhiwo sesibili ivesi lamashumi-3 amen yona nje lombhapathiso semthethweni lowo yes lord uma ungazi kufuneka ubuze amen ngegama lika Jesu Kristu sithi phuma kulowo muntu moya ongcolile lamadimoni anibambile lawala nani akwenza ubheke mina ucasulo mina ngidlela ngesikhathi sakho ngizobulala mina iBhayibheli lizobe sakhuluma the same thing bahlaba inkosi ngezwi lakho ashike haleluya lezo lonto leyo amen anginakumlimit umoya engcwele anginakuzenzela intando yami ngomoya engcwele ngizokhuluma lokho uNkulunkulu afunayo ngikuchaze ngale ngene uNkulunkulu afuna ngikuchaze ngayo ngoba konke engikhulumayo kamoya wena mawubheke mina usenkingeni ngoba mawuthanda izwi uzolalela izwi kusukela eqala uze kuyofika egcineni ukuthi ithatha 4 hours amen uzolalela ngoba yini uthanda uNkulunkulu awuthandi mina phuma kulo muntu moya ongcolile ngegama lika Jesu Kristu namandla hallelujah glory to God phuma kulo muntu moya ongcolile ngegama lika Jesu Kristu namandla ngithi mina take your eyes off me hallelujah you understand usasana uzokuvala amehlo asifanele ukuthi ukwazi ukureceive isipho sikamoya engcwele because ubhizi analyzer ufuna unento yakhaya ekhanda lakho le engekho mina ngilethe uthando kuwena wena ubhizi ukhulisa inzondo kuwena ngaphakathi hallelujah ungayithandi attention kakhulu izokwenza ufane nawo uSathane yes lord funa ukulungiswa funa iqiniso phuma kulo muntu moya ongcolile compete namuntu yonke into engikhulumayo ibhalwa phansi ufuna ngihlale eqinisweni yes lord angikudluki anginga kwesokunxele noma ngakwesokudla angincengi noma ngabe kuthiwa ngizalwa nawe yes lord noma ngabe kuthiwa wena ngikholwa nawe angincengi ngegama lika Jesu iqiniso ufuna ngilikhulume ngegama lika Jesu iqiniso ufuna ngilimele ngegama lika Jesu iqiniso ufuna siphile ngalo ngegama lika Jesu Kristu so asinako lokudlala ngemizwa asinaso isikhathi sokuthi ke sisinengele asingengeli umuntu asifune ukuthi uyayilalela noma uyilalela imessage ngokwakho noNkulunkulu leyo mficayo iyamthola ngoba naku uyayidinga lo uyilandela ngoba naku uyayidinga esibona isidingo sayo so asizikhathazi ngabantu ukuthi mhlawumbe ulicabanga ukuthi uzoshiya le message ucabanga ukuthi mhlawumbe ukwenzela mina ngingandaba ngizoqhubeka noma kuthiwa kusekho umuntu ekuphelile ngizoqhubeka ngishumayele ngishiya ama message uNkulunkulu uyenza iplan khona uyofika aqondana nayo message ayithola ngoba uNkulunkulu izwi lakhe libuyele lilambatha ingakho siliphimisela ingakho silishumayela ngoba yini siyamthemba uNkulunkulu wethu uthembakele uNkulunkulu wethu unamandla uNkulunkulu wethu umnini wakho konke so umnini wakho konke wazi konke uma sitshela ukuthi siqhubeke sishumayela ivangeli kuyashisa kuyabanda kumnyama kubomvu soqhubeka sishumayela ivangeli ngesiyeke amen do you understand amen hallelujah yes sir onginikwe Act 2:38 incwadi yezenzo isahluko sesibili ivesi lamashumi amathathu nesikhombisa qala kusithupha hallelujah verse 36 ngakho indlu yonke yakwa-Israyeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo yabona ukuthi uNkulunkulu imenzile uJesu noKristu uJesu lo yena yedwa kwenziwe yini inkosi noKristu imenze yini inkosi noKristu into mele inkosi yabona kuthiwa khulunywa inkosi khulunywa ngomuntu ophethe konke you understand uma report enkosini umuntu ophethe isigodi lo ukuthi ke njengoba no president sikamfanisa nenkosi asisho ukuthi uyinkosi uyena onakekela iSouth Africa do you understand so manje sikhuluma ngenkosi engaphezulu kwezinto zonke ke lana inkosi engenawo amanga imbuso hallelujah yonke into amen ekhona emhlabeni amen
ebonwayo ithini nengabonakali incwadi ngalo kuthiwa wenziwe ini inkosi noKristu lo wenziwe inkosi amen uNkulunkulu menzile inkosi noKristu uJesu lo do you understand enambethela nina esiphambanweni do you understand yes Lord njengoba namanje sikutshela sithi wena mawukuthi awufuni ukuhlukana nesono mawukuthi awufuni ukuphuma kulomkipito wakho awufebe amen ngeke uzowubona umbuso kaNkulunkulu yes Lord ungadinwa kodwa uyazi mawukuthi wakwafundiswa ngeBhayibheli uyazi ukuthi wrong wena uqhubekile wahamba walandela inkanuko zakho ngoba ububona abangani bakho nepeer pressure bikuhlasele kodwa ke deep down in your heart uyazi ukuthi wena lento yenza wafundiswa ngayo watshela ukuthi wrong mawukuthi uyamsaba uNkulunkulu usakhona uNkulunkulu ngaphakathi kuwena akayoqhitshwa imoya kaSathane ngoba ukuthi ubuso uholwa inkanuko phela uNkulunkulu kufanele ukuthi uyamfida njengoba kufanele ukuphile ngezwi lakhe zonke izinsuku ufida lo moya engcwele ngaphakathi kuwena ukuze ukhule ngezwi elugadayo umoya wakho ufuna ugadwe yizwi amen you understand that's why mhlelo ngibhema ugwayi ngithatha idakamizwa nizibheme ningasakwazi ukuzicontrola yini ngoba senicontrola inkanuko yes Lord mohola umoya ngeke uzuqalekela ugwayi amen mohola umoya ingcwele ngeke uzuhalela ubhiya mohola umoya ingcwele ngisho umuntu esifazana ukubona ukuthi ufuna ukulale naye awuzixaki do you understand mohola umoya ingcwele ngeke uzuhalela abantu besilisa do you understand ngoba uNkulunkulu uyindoda yes Lord uNkulunkulu wenze indoda ngomfanekiso wakhe so mawusitawana wena umfanekiso kaNkulunkulu wena do you understand ngoba i-characteristics yaNkulunkulu umoya amen i-flesh le iyakukhombisa ukuthi wena uhlobo lomuntu wesilisa noma wesifazane so mawuzothi umuntu wesilisa wena mase usibonye umuntu wesifazane confused amen kunobuyaluyala ekhanda lakho nasemoyeni wakho amen so mawukuthi nawe uyamsaba uNkulunkulu noma uyamfuna uNkulunkulu uzozwa izwi laNkulunkulu hlabeka do you understand hallelujah wathini incwadi sebekuzwa bahlabeka enhlizweni sathi sebekuzwa lokho njengoba namanje sintshela lezwi hayi ukuthi siyalwa izwi kufanele lihlabekise bathi kuPetru base bethini kuPetru nakwabanye abapostoli yes sir madoda bazalwane siyakwenza njani na sizakwenza njani na uPetru wayesethi pendukani sithi kunina ke pendukani uthi umpostoli Petru wathini ke yona pendukani fanele niphenduke endleleni zenu zokumnyama yilowo nalowo indlela zenu zokukhohlakala yilowo nalowo endleleni zenu zokonakala yilowo nalowo do you understand abhaphathiswe wonke umuntu ufuna abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu no egameni likaShembe egameni likaJesu Kristu no egameni lamaRoma egameni likaJesu Kristu no egameni likaPope Francis egameni likaJesu Kristu no egameni likaMohammed egameni likaJesu Kristu no egameni likaBuddha egameni likaJesu Kristu no egameni lamadlozi egameni likaJesu Kristu lalela awunaki ukuthi wena uzothi ukholwa uNkulunkulu kodwa ukholwa kumadlozi ufuna ukukhethwa kodwa mokholwa kumadlozi akho hlala kona mokholwa uNkulunkulu hlala kuyena ngeke ngize ngikuphoqe kodwa ngizokutshela ngokuthi ukholelwa amadlozi nakwezinye izinto zangoma kodwa uthi uyakholwa uNkulunkulu namanga abakholwa uNkulunkulu bakholwa kuye ngokomoya nangokweqiniso kukho ukuthethelelwa kwezono zenu funeka ubuye khona uzothethelela izono zenu funeka nibhabhathiswe nibuye nize ngapha kukho ukuthethelelwa kwezono zenu bhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu ukuze khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele mawukuthi usakholelwa emadlozini usakholelwa emthini usakholelwa ekuthakatheni nasekuzondeni awunaso isiphiwo sikamoya oyingcwele haleluya uma ukuthi udinga le message sithatha le Bhayibheli sifundise ngayo umoya oyingcwele awunawo siyaphulukisa lo moya egameni likaJesu Kristu siyathandazela bonke abazalwane ukuthi bakhululwe emaketangweni ngoba nemadodana olahleko nawo siyabathandazela ukuthi abuyele eqinisweni akhululwe emoyeni omnyama buyele ekhaya hallelujah buyele ekhaya yes sir phenduka yes sir ngokuba isethembiso ngesenu isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza uNkulunkulu uyabazi kazobabiza njengoba ethe bonke angeke sisho ukuthi obani akushiwanga ukuthi obani thiwa bonke uNkulunkulu wethu azobabiza uyabazi yes Lord uyabazi so hallelujah Intshumayelo sinibiza sithi ke phendukani yes sir ayike sibonge bazalwane umusa wenkosi sibonge uthando lwenkosi sibonge nokuhlakani benkosi sithi uNkulunkulu namandla aqhubeke
asenze sibe mnene nenhliziyo zethu zithobe zifane neyakhe sibe nothando sidedele yena empilweni zethu kube uyena ozosihola ngoba imimoya eminingi iyona lesibambezelayo miningi imimoya and indlela yokushula nale mimoya le ukuthi uzinikele kuJesu Kristu uzinikele kuNkulunkulu ngoba uma ufuna ukuzinikela kwabanye uNkulunkulu abangesiyo lo Nkulunkulu uzoba nenkinga ukuthi imoya izocindezela ugcina ungambonanga uNkulunkulu noma sowufunge ukuphinde umbone ngoba ungayazi indlela manje ngeke uyazi indlela noma usufile. Haleluya. Siyabonga ukuthi nilalele nokuthi niqhubeke nokuthi nizinike isikhathi ekutheni kufuneka nifunde ngezwi lenkosi ngoba yona indlela yokusindisweni nendlela yokuthi wazi indlela ekumele uhambe ngayo ukuze ubuyele emuva. So cela uBright yasivalele ngomthandazo. Before sivalele ngomthandazo kufuneka senishiye nenamba le ukuthi uma ufuna ubhabhathiso noma ufuna ukubuza usendele khona. 9 number 066 566 92 45. So iphinda futhi bazalwane. All right. 066 566 92 45. Yona number uzosithola kuyona leyo uma ukuthi yona imibuzo noma ngabe khona mhlambe okunye ukuphathelene naye indaba zeBhayibheli noma ukuthi ufuna iadvice mayelana naye izinkinga zakho into ehlangene neBhayibheli. Sikhona sihlalela ukuthi sisize noma ngabe ubani awuvaliwe amasango noma kuthiwa u3 ekseni usend message mesithola soyiphendula. Amen. Inkosi ithela umusa siyabonga Nkosi uJesu ukuthi izilakho wena libuyele emumva lilambathe. Baba iyasho incwadi ithi sebehlabeka enhlizweni nabo laba bezwayo njengamanje imphefumulo yabo nemoya yabo le wayifaka ngaphakathi kubona iyalazi iqiniso Nkosi uJesu. Iyazi ukuthi bamiphi njengamanje kwimiyalelo yakho. Iyazi ukuthi bamiphi kuba bayizoni bahambe bomnyameni noma basebukhanyeni. Bahamba nawe moya engcwele noma bayibhujisweni bakhohliswa umbusi walomhlaba ongusathane. Bakhulule Nkosi uJesu. Uthinta inhliziyo zabo bahlabeke baphenduke babhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Bamkele isiphiwo sikamoya engcwele esiyisithembiso sabo nabantwana babo esabo bonke wena Nkosi obabizile abakude nabaseduze ababizwe wena ngomusa wakho Nkosi egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga Baba ukuba intando yakho yenziwa njengamanje emhlabeni nasezulwini. Ayenziwe ke intando yakho Baba kuze kube phakade. Usigcine usilondoloze ngegama lika Jesu Kristu eliyinkosi nomsindisi. Uvule nabo indlelo zabo bangabe nokuqinisa inhliziyo zabo kodwa wena mangcwele ubahlabe baphenduke kuze basindiswe bathethelelwe kulomhlaba ophambeneyo ngegama lika Jesu Kristu elinamandla. Amen. Amen. Amen.